Nomshiyashiya wengoma lo into endala lapha yethu bonke bafana bami ngizozwa nathi. Lo mshiyashiya wengoma lo into endala lapha yethu bonke bafana bami ngizozwa nathi. Lo mshiyashiya wengoma lo. Ngiyaqeshisa ngamabomu, ngifuna ubona ngizovusa ikhanda lana ngishaye. Ngiyaqeshisa ngamabomu, ngifuna ubona ngizovusa ikhanda lana ngifake induku. Kuthi angikhulume, kuthi angikhulume, kuthi angikhulume, kuthi angikhulume, yindaba zanamhlanje. Mangiphethela mfana umntomazelo bethu safa silahlane wami iqebo qobo lwayo uyoyifika kanjani? Mangiphethela mfana umntomazelo bethu safa silahlane wami iqebo qobo lwayo uyoyifika kanjani we mnganami? Bafana niyakhuluma, nikhulumela futhi umfazi oganisinobe sendoda. We bafana niyakhuluma, nikhulumela futhi umfazi oganisinobe sendoda. Bafana niyakhuluma, nikhulumela futhi umfazi oganisinobe sendoda. Thina siqathelwe ematsheni njengoba nqelithu kanjena nizosikhona kanjani? Thina siqathelwe ematsheni njengoba nqelithu kanjena nizosikhona kanjani? Uma sengiphethe ugotshela, ngiphethe ukhiye wavula emnyango, usungikhona kanjani? Uma sengiphethe ugotshela, ngiphethe ukhiye wavula emnyango, usungikhona kanjani? Thina kade sayiqala le nto lena, besanibuka nje nibhayeza. Thina kade sayiqala le ngoma lena, besanibuka nje nibhayeza. We bafana niyakhuluma, nikhulumela futhi umfazi oganisinowe sendoda mthuli. Zinkosi ngamhlambuleko beshisa kakhulu amathinji washaza emhlangeni yavuma ngetabaka indoda mngani wami. Umuntu mazi wetshitshi wasikabhadaza lindele umkhono kwavelina mshibeka intombi zayibuka pomelize ngazela. Ithi thatha wesithutha senkunzi. Zisho kanjalo ngesithutha senkunzi emnyama esipondo sibaqobode umlalande sathane akhala ziphi inyembezi bathi mehlavuthuli. Ushaya amagama anqandukwana bethuyela wathathwa athela uthuna fakazi unkomo kayixoshe nomkhanyo wathi izwile leyo mfungo kamgojeni thatha zandle ey'ncane mfana. Utshelwa yikho sentombini ikhozi ufuna sensizweni bathi uzandle encane nomlingo untombi mfuna umjuluko ngento angekosha amafindo-ke mngani wami. Ayishaya intombi yasemazweni kwathukula ihlathi lokhu kwale uthi ubani konje? Thatha sithutha senkunzi awufuni ukhulu kakhulu kulo nyaka. Zekhwili zimbili zagqeba nomsimbithi hawu lenkomaza livika kithi. Mgijimiso amatendana bawazangombe bagijime baze babhasha baxoshwa iseniso. Isifuba sikhulu siwugaga. Mthewe Mdumazi. Kotshela. Mdumazi. Kotshela. Yini lokhuya okwaphike lokhuya futhi? Mhlobo. Izwe umantintana osongela emagqumeni wothula nje mfokancube uthi sokuphihlize ngegalo lwesekuthiwa nginodlama uthi ngithule khona lapha. Wasaca wamncane wangangenyawo zaphela mfoka amayendeza lulibele kwinweba ngey'thupha ko-Facebook. Awuvele inwebeke embhemu ngoba kusho ukuthi ikhono lakhe. Sinyathela ngolunye unyawo-ke kulo nyaka singaphansi komphema kunetha. Mdumazi. Ngotshela. Mdumazi. Konje sibuyaphi? Ematuba ndoda.